Bekusuku olumnandi kakhulu lana eNomzamo Mandela Primary School. Sihamba siwumsakazo Ukhozi FM. Sihamba neHollywood Foundation. Kuyintokozo enkulu kakhulu ukubona abantwana besikole bethola usizo abalidingayo ngezinto ezahlukahlukene. Ngiyathemba nawe lapha ekhaya uyakhuthazeka ukuthi ubone seduze kwakho usukume uzithathe ufake isandla. Sizosijabulile kakhulu. Sidlulisa nokubonga futhi kakhulu Ukhozi noHollywood Foundation okusilethela uniform. Khona abanye abafundi ababengenayo uniform, siyabonga kakhulu ngokusiprovide uniform. Siyabonga. Nyono Maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendini. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuza eThekwini kwaye kwazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlaba. Ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngomgele kuKhozi FM TV, gama lami nguNeliswa Cele. Namhlanje siyaqhubeka umkhankaso weBack to School siwumsakazo Ukhozi FM uyazi sithi Ukhozi FM luyanakekela. Namhlanje sibambisene neHollywood Foundation, siseNomzamo Mandela Primary School, basiphathele icathulo nezinsiza zokufunda zabantwana la esikoleni. Asike singene ngaphakathi sibone ukuthi kwenzakalani. Ukuthi ufunde lokho akusizi wena kuphela, kusiza nomzali wakho or whoever okunakekelayo ekhaya. Bazali understand ukuthi ikhathi ziya ngokuba nzima kakhulu eSouth Africa, which is why inhlangano njengo Hollywood ezama non-profit organizations zihambela imiphakathi ehlukene zifike understand inkinga zenu ebese ziyabuya zibuyele emumva zibuyekeze ukuthi zizokwazi ukukulekelela kanjani ezumzali ukuze umntwana wakhe ezokwazi ukuphasa esikoleni. Ibalekile yikho kufanele nifunde kahle niphase esikoleni and jabulisa principal nothisha nabazali benu as well. Ukhozi ngoba siyathanda ama-communities esebenza khona sathi nathi sifuna ukujoyina nathi 1 2 3 nathi senza uBack to School sithi phambili ngemfundo sithi imfundo iyadlisa sathi sicela ukuthi sihambe nani. So sicela nje ukuthi siyabonga ukuthi iHollywood Foundation ukuthi nisithembile ukuthi sisebenzisane nani and siyathemba ukuthi le journey isazoqhubeka. Sibonge futhi nesikole ukuthi nisivulele iminyango ukuthi sizosebenza kule sikole. Siyathemba nakhona ukuthi nathi sisazoqhubeka sisebenzisane nani. Bese seyivala nje sihamba neteam lethu laseKhosini. Ngicela nje ukuthi ngibonge kakhulu bese isikhathi abantu abasebenza muva abakhulazi ba-marketing bakuthola ukuthi babonge. Ngicela ukuthi ngibonge kakhulu to i-team laka-marketing. 1 2 3 Lalela uthisha, nilalela abazali, ungalalela kusizi ngalotho. Ngiyaphila nami, ngiyabonga ukubizwa ngomema kuyiphupho lami vele ukuba uthisha. Cabanga ukuthi akuqakabile angithi. Ningangihlonipha mangabe ngizonifundisa esikoleni senu. Ningathanda ukuthi nginifundise sikusona isifundo. Isifundo siphi? English. Angisazi isingisi mina. Ngime nomunye wabasakazi bomsakazo Ukhozi FM uSiphiwe Sibiya.
naye sihambe naye sathi back to school. Mhlawumbe njengomsakazi ukubona abantwana besikole bethola usizo abalidingayo ukubaluleka nje kwemfundo nasemsakazweni. Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe kaSibe. Yazi kuyangithokozisa kakhulu ukubona umfundi ejabulela icathulo, ejabulela istationery, ejabulela ubhakha. Thina sikhule ngekhathi zethu abanye bethu bebephatha ucwazi. Abanye behamba ngeenyawo. Kodwa namhlanje sikubona konke lokubuyisa ukuthokoza nethemba kumuntu omncane osithandayo futhi ukufunda. So kuyakuthokozisa ngempela namhlanje ukuthi sibe khona lana sihamba neHollywood Foundation, simsazo hamba phambili Ukhozi FM. Kuyajabulisa ukubona ingane ijabulela ukuthi kunabantu abazongisiza kanye nabazali ngokunjalo. Injalo nje impela sibafisela inhlanhla baqhubeke baphase imfundo yadlisa. Ngime nothisha omkhulu Mem Mabaso wakhona la Nomzamo Mandela Primary School. Mem, kuthini kuwe bona Ukhozi FM Hollywood Foundation abantwana bakho sihlangene ndawonye ukuze isikole sikwazi ukuthola usizo? Ngijabula kakhulu, angazi ukuthi ngingenze njani. Ukuba nginamaphiko ngingabe ngiyandiza ngoba ngendlela enifike ngayo nifike sidinga kakhulu usizo. Kahle kahle yonke iminyaka suke silidinga usizo kubantwana bethu ngoba abantwana bethu baqhamuka emakhaya angafani. Abanye balapha nje esikoleni abanabo abazali abakwazi ukuthola zonke izidingo njengayo iuniform. Ukufika kwenu nisize kakhulu ngoba uye uthola omunye ngempela engenayo iuniform okanye idabukile iuniform, omunye engenazi icathulo ehamba ngeenyawo, omunye uthola ukuthi ufake umzali wavela wamnikeza amateki asuke edabukile ngisho udabuka nawo uqobo. Kodwa enikwenzile namhlanje kuyamangalisa ngoba nithe imvamisa sike sithola abanye besisize mhlambe bacele nje just a limited number, but nina nithe nifuna the entire school, nikhetherishele for the entire school ngoba isikole sethu sinabantwana ba-1080. Bonke labantwana ba-1080 bazohamba bebahle, bazohamba befake icathulo. Kuyaba encourage ke nabo ekufundeni kwabo ngoba umntwana uyengazizwa kahle uma ngabe yena engafane nabanye abantwana. Kwehla nje nesithunzi sakhe siyehla uma engenayo iuniform. Ngiyabonga. Isifiso zakho kubantwana bakho siqala unyaka omusha ka2026 ubafiselani? Abantwana bami ngiyabafisa ukuthi benze kahle esikolweni ezifundweni zabo ngoba thina njenge primary school sine responsibility as teachers to lay that foundation, a solid foundation ezokwenza ukuthi umntwana noma seye high school akwazi ukuthi akwazi ukuphumelela, because uma ngabe isisekelo singesihle eprimary lo mntwana lowo akakwazi ukuthi abe nama results right. Abase high school benza bathathela kulokho sisuke sesikwakhile. Ngakho ke ngiyafisa ukuthi benze kahle nothisha bami bakhuthale nanokuthi ke nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sibe nesikole esipheleleyo esizoba nawo wonke ama resources, esizoba ne-infrastructure epheleleyo. Uyobona ezinye izikole zinabo o media center zinakho ngoba ngisho inakhuzana nje ngeke ngasho ngathi ngisho ama office ka principal, admin block asinakho, kodwa ke siyazama ukuthi okukhulu kakhulu mabayithole imfundo. Siyabonga nje ukuthi abantwana bethu bayakuthola ukudla, kukho nutrition we department bayasizakala, kodwa kuningi esikudingayo ikakhulu infrastructure, ama toilet awalingene that huge number of learners. Eqaleni ngenkathi isikole sakhiwa abantwana babe u500. I think i-provision ababeyenzilo yayinge abantwana ba500, kodwa ngenxa ukuthi izindlu zayo ngokuya zikhula ezakhiwayo lana zika RDP kwasekukhuphuka ke manje inamba yabantwana esibathola esikoleni esingasakwazi ke manje ngoba afa njalo ngisho wona uqobo ama toilet ngenxa yokuthi ilento emancane engakwazi ukukhonwa esetshenziswa abantu abaningi kakhulu. Ngiyabonga. Ngime nomfundi uSiphokuhle Ngidi ufunda ugrade 7B khona lana esikoleni. Siphokuhle, besinosuku olumnandi kakhulu la esikoleni. Ningabafundi nizizwa ninjani? Amazwi enu nje
kumsakazo Ukhozi FM kwi-Hollywood Foundation. Sizosijabulile kakhulu. Siyabonga sidlulisa nokubonga futhi kakhulu kuKhozi noHollywood Foundation okusilethela uniform. Khona abanye abafundi ababengenayo uniform. Siyabonga kakhulu ngokusiprovide uniform. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Sipho sinifisela inhlanhla niqhubeke niphase. Siyabonga. Ngimeno noNhlanhla Mpungose ovela laphana kwi-Hollywood Foundation kwi-Department ye-Community Impact. Siswami nibona isidingo mhlambe ake unginike nje i-background ukuthi nize nifike la kulesi sikole bekusuka phi kwi-Hollywood Foundation. uHollywood Foundation uyinhlangano ekhathalele kakhulu ukuthuthuka komphakathi, ikakhulukazi imfundo yabantwana. And ngalesi sikhathi ke singu-Hollywood Foundation siyathanda kakhulu ukuthi siphume sihambele izikole nabantwana abangathathi entweni ukwenza sure ukuthi nabo babuyele esikoleni bene-confidence futhi beyithemba, ngoba esiyale sikushumayela ukuthi umntwana engayedwa kodwa umele umndeni wakhe, uyithemba lo mndeni wakhe wonke. So ikona okusikhuthazayo kusigqugquza ukuthi sibuyisele emphakathini, and through iprogram yethu entshe siyibiza nge-Learner Support Program asibhekeleli nje kuphela u-back to school or umfaniswane wesikole lapho sibanikeza khona into zesikole. Siyaqhubeka siba-adopte or looking at esikubiza nge-holistic development or holistic approach yomntwana, la sizosebenza nomntwana nje holistically bese siphinde sibambisana nesikole ukuqinisekisa ukuthi si-create i-environment e-conducive for ukufunda komntwana. Umuzwa wenu nje nibabona othisha bejabula, nibabona abantwana be-excited ngomsebenzi omuhle kakhulu owenzeke namhlanje. Kuyasithokozisa kakhulu ukuba ingxenye yabantu abaletha intuthuko emphakathini yethu, ikakhulukazi njoba ngisho abantwana. Kuyasithokozisa futhi ukubona othisha nothisha omkhulu bejabulile, okusho ukuthi ngempela lukhona ushintsho, ikanye nabazali nje kuyintokozo kakhulu kuthina ukubona lolu suku selibe impumelelo laze lafika, ukukhomba ngokusobala ukuthi manibambisene nama-stakeholders anjengokhozi nabo bonke abebekhona namhlanje kuyenzeka. Siyabonga kakhulu. Niqhubeke nje nenze umsebenzi omuhle oncomekayo. Siyabonga. Bekusuku olumnandi kakhulu lana eNomzamo Mandela Primary School. Sihamba siwumsakazo Ukhozi FM sihamba neHollywood Foundation. Kuyintokozo enkulu kakhulu ukubona abantwana besikole bethola usizo abalidingayo ngezinto ezahlukahlukene. Ngiyathemba nawe lapha ekhaya uyakhuthazeka ukuthi ubone seduze kwakho, usukume uzithathe ufake isandla. Mina la namhlanje uhlelo ngilibeka lana na kanjani sophinde sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.